Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhome komkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. Honorable members, the motion has failed. Honorable Ntuli remains the premier. Sahlulekile isiphakamiso se-MK Party sokufuna ukuchitha ngevoti ubuholi bukaNdunankulu waKwaZulu-Natal uThami Ntuli osazoqhubeka ahole isifundazwe njengoNdunankulu. Umbiko ophelele uzokwethulwa kumongameli nasemphakathini wonke waseNingizimu Afrika ekugcineni komsebenzi wekhomishana. Ihhovisi likaMengameli wezwe lithi umbiko wokuqala wesikhashana umsebenzi osewenziwe ikhomishana kaMadlanga uzokwedluliselwa kuMengameli wezwe kuphela ngenhloso yokuvikela uphenyo olusaqhubeka. Bafowethu ashayelene ngokuphepha emgaqweni sibe right sihloniphe namaphoyisa ngoba kade thina. Amaphoyisa ezomgwaqo eGauteng abeqhuba uhlelo lweyivimbamgwaqo ngenhloso yokuqinisa ezokuphepha emgwaqeni njengoba sekuqala isiminyaminya samaholide okuphela konyaka. I repeat, I never wanted to make a racist or sexist comment. Umqeqeshi wabafana uxolisile ngenkulumo yakhe yangesonto eledlule. Lokhu ukwenza nje leli qembu lizotholana phezulu neGhana ngobungani kusasa ngaphambi kokuthi lilibangise eMorocco ngolesithathu. Bukelisi kubingelele sikwamukele indaba enza kusihlwa igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali ihlabangane elimhlophe. Ake sibone ke mbukeli ukuthi ngiphathele ziphi namhlanje kusihlwa. Sibhuntshile isiphakamiso ebesifakwe iqembu umkhonto wesizwe sokungabethemba ubuholi bukaNdunankulu waKwaZulu-Natal uThami Ntuli kuqubuke uthuthuva ngaphakathi esishamthetho eMgungundlovu emva kokuthi uSomlomo uNontembeko Boy senqume ukuthi uhlelo lokuvota angeke lwenzeke ngokwemfihlo kodwa luzokwenziwa ngokuvulelekile kuwo wonke umuntu. Kusuke uthuthuva esishayamthetho sesifundazwe eKwaZulu-Natal njengoba iqembu MKP belingahambisani nokuthi kuvotwe ngendlela evulelekile. Leli qembu likhale kakhulu ngokuthi amanye amalungu alo athole izinsongo zokusocongwa nokudaba osedluliselwe emaphoyiseni. We have opened a case against this matter as the serious threat that has occurred. Therefore, we are demanding a secret ballot on this motion. Kepha uSomlomo wesishayamthetho unqome ukuthi kuvotwe esihlangalaleni. Isimo siye saba sibi kakhulu ke ngesikhathi sekumenyezelwa ukuthi isiphakamiso se-MK Party sibhuntshile. Thank you, honorable members. The motion has failed. Honorable Ntuli remains the premier. The house is adjourned. UNdunankulu waKwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi ubazi kahle kamhlophe ukuthi lesiphakamiso sizobhuntsha. They've never said they have a vote of confidence. So it was not a new thing. It was absolutely creating chaos. What is unfortunate, what is painful, is what I saw, the GBV at its highest level. When the speaker was physically attacked, when he was saying we are just consolidating for the 365 activism against gender-based violence. But we saw it happening today. It's been a day that is not to be celebrated much because the intention was to really do what is right for the people of KZN, but the way things and processes were handled by the speaker, not allowing constitutional people to table properly and officially their concerns regarding the threats that were hurled at them, and not giving them an opportunity for a secret vote, because that's a big issue, that's a big bone. Secret vote, that's not what she allowed. Umncwango uqhube wathi lolu daba bazolidlulisela kwabezomthetho. Ihhovisi likaMengameli uCyril Ramaphosa lisamile ekutheni umbiko wokuqala wesikhashana womsebenzi osewenziwe ikhomishana kaMadlanga uzokwedluliselwa kuMengameli wezwe kuphela ngenhloso yokuvikela uphenyo olusaqhubeka. Okhulumela ihhovisi uVincent Magwenya ubebambe isithangami nabe indaba ePitoli namhlanje lapho ebecacisa khona ngamaphuzu ehlukene aphathelene nezithinta uhulumeni.
Okhulumela ihhovisi likaMengameli uVincent Magwenya uthi ukudalulelwa umphakathi umbiko wesikhashana wekhomishana kaMadlanga kungaba ubudedengu njengoba ikhomishana isekude nokuqeda umsebenzi wayo. We-commission ka-Judge Madlanga lo ozokwethula kumongameli ngolesithathu akuwona umbiko ophelele futhi wokugcina ilo esingathi umbiko wesikhashana preliminary report umbiko ophelele uzokwethulwa kumongameli nasemphakathini wonke waseNingizimu Afrika ekugcineni komsebenzi wekhomishana. Izizathu ezithulwe ihhovisi likaMengameli ngokugodlwa kombiko okwamanje ukuthi abanye bofakazi esibefakaze phambi kwale khomishana kungenzeka babizwe njengoba kusaqhutshekwa. Simple to understand. Some of the witnesses that have come before the commission are going to be called back again to continue with their evidence. Some had evidence located in certain specific areas, but not as broad as it was meant to be. Khashana wekhomishana kaMadlanga kulindele ukuthi wedluliselwe kuMengameli ngolwesithathu. Uskankabinde esiphenya ngobuqotho benhloko yophiko lwe-NPA South Gauteng uadvocate Andrew Chauke silihlehisele umasingana ngonyaka ozayo lolu phenyo. Lokhu njengoba inhloko yalolu phiko uadvocate Shamila Batohi ecele ukuhoxa ekuphekweni ngemibuzo uadvocate Thembeka Ncukayithobi ukuze ethole ukwelulekwa kwezomthetho. Good morning, Dr. Chauke. Inhloko ye-NPA sizophuma esikhundleni uadvocate Shamila Batohi wanxusa ukuthi kusungulwe lesigcawu esizophinya ngobuqotho benhloko yalolu phiko eSouth Gauteng uadvocate Andrew Chauke. Lesigcawu sibonakala esiphenya nangezinqumo ezathathwa uBatohi emacaleni ayebhekene noMajor General Johan Boysen namalungu ophiko lwaseKhethomena. We also know that you have an obligation as the NDPP, as the head of the NPA, to prevent the conduct of Mr. Boysen in potentially intimidating a witness, correct? I have many obligations as a national director, but it doesn't mean that I deal with all of them personally. I don't think you're answering me. I'm asking you whether or not you admit that you have an obligation as the NDPP to take action to stop the conduct of Mr. Boysen in intimidating and threatening a witness. As I said, the national director has many obligations. It doesn't mean that he or she deals with it personally. In this case, in these circumstances, perhaps they should have dealt with it differently. Uadvocate Ncukayithobi unxuse ijaji Nkabinde ukuba baphoqe uBatohi ukuthi ahoxise ilungelo lakhe lokuqhubeka nokubamba iqhaza opinioni kulandela indlela ahoxe ngayo. Chairperson, I will not be shouted at here. I'm trying really to help. You have been totally disrespectful to everybody. Well, I apologize then, and Chairperson. We have been so patient with you. Awasanisi Mahleza amaphoyisa emgwaqeni engothela wayeka esifundazweni eGauteng njengoba nje namhlanje ebeneyivimba mgwaqo ebheka ukuthi ingaba abashayeli bayayithobela yini imithetho yemgwaqo. Labantu ababhekisa amabombo ngaphandle kwesifundazwe basazi kahle lesisho esithi inkankane nenkankane aliyodla umsundu wangakubo. Iziphathimandla zithi kungaphuzwe emgwaqeni ngisho noma ngabe kuthiwa uhleli ngaphakathi emotweni akushayeli wena. Upassenger wena usihlaleli le emuva nakhona akuvumelekanga ngoba mawufike ekhaya kusuka la kuya Newcastle is 300 kilos. Uzothi mawufika lapha ekhaya uzabe usingasazazi ukuthi ubani wakuphi awusaboni nendlela. Baphawulile nabashayeli beimoto ngalezi ivimba mgwaqo iningi lwachome uphaphele gwalagwala akamaphoyisa. Bafowethu ashayeleni ngokuphepha emgaqweni sibe right sihloniphe namaphoyisa ngoba kade ethini. Sibazisa kodwa ke benza umsebenzi wabo. Benza umsebenzi wabo kodwa ke. Okay. Akukho kuncane nikuphethe okuphuzayo la kuniqhatha namphoyisa. Hayi cha.
ugaqa amabhande ke wenze isibonelo njengoba echaza ukuthi noma ngabe kuthiwa uya lapha eNewcastle osizweni eBlobosh nakamdakane ungalinge uthembe ukuthi noma ucabanga ukuthi ungagibela imoto bakushayelele wena ube uphuza uthi noma kungashayeli wena uyofika lapho koNewcastle nakomdakane nakosizweni ube usuyinto ongasazazi ngisho igama kanti nezinsola boya zizobe sezigcweleza igama lami nguCalvin wakadludla endabeni zeSABC ngibika ngiseGoli Mbukeli sathi qhu ezitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela uWT Reconciliation is ultimately a people's project. It calls on our humanity. Njengoba izwe lilungiselela usuku lokubuyisana kusasa amaqembu ezombusazwe anesifiso sokuthi kukhunjulwe inhlaka ezahlukene zomphakathi. Sikubikele sikwamukele mbukeli mangabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi Sahlulekile isiphakamiso se-MK Party sokufuna ukuchitha ngevoti ubuholi bikaNdunankulu waKwaZulu-Natal uThami Ntuli osazoqhubeka ahole isifundazwe njengoNdunankulu. Mbukele sikhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus ngena kuzoyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. Ungqongqoshe wezamandla nogesi uDokotela uHosiyen Suramohupa umemezele inkampani eziyisikhombisa eziyimele eseyihlungelwe umsebenzi wokuhlinzeka ngamandla ogesi kuleminyaka eyishumi ezayo. Lolu hlelo okulindeleke ukuthi liqale ukusebenza kwisigaba sesithathu sonyaka ozayo. Gidini namakhulu ayisithupha imizi yakuleli engenawo ugesi kanti manje uhulumeni uphezulu kwemizamo yokuphuthumisa izinhlelo zokufakwa kogesi ebambisene nezinkampani ezizimele. That responded, we have 7 that are successful. So those Adani Power Middle East Limited, of course the lead member there, so there's someone who brings these impeccable credentials to the fore to be examined and scrutinized in this consortium is Adani Power Middle East. And then the second one is RF Cobra Transmission Consortium, the lead member Group to Cobra South Africa. Ngilalezi inkampani ezihlungelwe ukwenza lo msebenzi ziqhamuka emazweni angaphandle. It's Eskom that has been doing this on their own. You have not built sufficient industry to competently respond or meet these requirements. So we're going to use the first 2-3 phases of this to build that local capacity. And I'm confident that come the fourth round of the bid round, the fourth bidding round, we are likely going to see the emergence of South African players that are not coming in as a 49% shareholder, but they come in as 100% owners of this program. Ndeleke ukuthi lwengeza amandla omthamo wogesi angu-890 megawatts eminyakeni emibili ezayo kanti ekulindeleke ukuthi liqale ukusebenza ngesigaba sesithathu sonyaka ozayo. Uphiko lwentsha kwi-ANC luthi lulindele ukuthi ibe impumelelo ingqungquthela kazwelonke amashumi amabili nesikhombisa. The 27th National Congress is therefore not the only platform to elect leadership, but a decisive moment to consolidate political line, renew the organizational capacity, and sharpen the program of action. Umengameli wophiko lwentsha lwe-ANC usho lokhu ngaphambi kokuba iqale ingqungquthela. Lolu phiko lulindeleke ukuba lumbuyisele esikhundleni sakhe umengameli walo lolu phiko uKholel Malachi noTsakani Shiviti abuyisele kwesikana ubhala jikelele walo uphiko. Kusenjalo umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa ubalule ukuthi lolu phiko lwentsha eqenjini lakhe kufanele liqinisekise ukuthi luyabalekelela abantu abasebasha kulelizwe njengoba bekhungethwe inqwaba yengqinamba. You as delegates to this conference must redefine for yourselves how the ANC Youth League can more effectively mobilize young people behind the African National Congress and how you should do it effectively to champion the interests of young people. The renewal that we are talking about gives rise to a number of tasks, and you at this conference must focus on the tasks that you have.
Le ngqungquthela ibanjelwe eNyuvesi yaseLimpopo ePolokwane. Kuhlahliselwe uLwesithathu ukulalelwa kwesicelo sebhayili somculo odumile waseLimpopo uShebe Mabhena yinkantolo yemantshi yasePolokwane. Ngesikhathi kuphothulwa izethulo zokuvala, ummeli wommangalelo ulandise inkantolo ngokuthi umsolwa kufanele athathe njengomsula kuze kuba ulahlwa icala. Phakathi kwezizathu azibekele inkantolo ngenhloso ukuthi akhululwe ngebhayili uthe kufanele anikezwe ithuba lokunakekela umaqondana wakhe. Kodwa inkantolo yona izwe ukuthi lo wesifazane obelizithwele ubelethe ngelidlule. It was brought before this honorable court that there's a minor child who is born. Therefore, the issue of whether there's a minor child or not the minor child cannot be entertained by this court. Soke bayasiphikisa isicelo sebhayili. Bathi umsolwa ungumuntu oqhubekayo nokwenza amacala ephindelela njengoba eseke wanikezwa ibhayili phambilini. To the evidence of the investigating officer, one of the victims was shot with an unlicensed firearm, rendered comatose for 4 days, and as we speak, he is still in hospital, admitted for the treatment of the injuries sustained, caused allegedly by the bail applicant. Uziphikisile izinsolo zokuthi ummangalelwa uChauke akazithola izidingo zakhe zosizo njengoba alimale engozini yemoto ezinyangeni ezimbalwa ezidlule. Is that the correctional service does not have proper facilities to cater for his medical needs. Umsolwa wehlulekile ukubeka ubufakazi bokuthi kungani kufanele adedelwe ngebhayili. Isinqumo kwesebhayili sizophuma ngoLwesithathu. Njengoba izwe lilungiselela usuku lokubuyisana kusasa, umbuthano omkhulu walolu suku uzobanjelwa KwaZulu-Natal lapho umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ezokwethula khona inkulumo. BoMzantsi Afrika banethuba lokuqwalasela ubume besizwe ngakwicala loxinzelelwano, ingakumbi kwimiba yokulwa imikhuba yoxinzelelo yangaphambili. Reconciliation is ultimately a people's project. It calls on our humanity. It's about our willingness to listen, to be honest, and to see each other's humanity. In early November this year, at the Government of National Unity Leaders Meeting, ahead of the G20 summit, all of the parties comprising the GNU came together to do just that, to be a united voice for South Africa. Njalo imiba yesikhokelo karhulumente wentsebenziswano kufuneka iqwalaselwe kwimiba yobumbano. Is not a symbolic gesture observed once a year. It is a continuous effort to strengthen social cohesion, also to address persistent inequalities and to promote transparency. Kodwa kukho nemingeni. 1994 did not alter the race relations or bring about any fundamental changes in the economic, the social, and cultural structure that existed under colonial apartheid. Now, for us to have reconciliation, we need to address the root causes. Umongameli Ramaphosa uza kuwisa intetho yesizwe kumasipala waseNquthu KwaZulu-Natal ngoLwesibini kwiindaba ze-SABC. Ndingubulelani Philip eKapa. Umqeqeshi wabafana uHugo Bruce uxolisile emva kwenkulumo yakhe yangesonto eledlule. Lokhu ukwenza nje leli qembu lizotholana phezulu neGhana kowobungani eSoweto kusasa ngaphambi kokuthi lilibangise eMorocco ngoLwesithathu. Isimo enkanjini yebafana bengingasona esijwayelekile njengoba iqembu lizilungiselela umdlalo walobungani neGhana eSoweto kusasa. Ukapteni Ronwen Williams akatholanga ukuthi kungani isimo siphansi. We had our own small little problems as a team. But I'm glad those things happened, especially inside the team going into the major tournament now. We had a chance to sit together,
sort things out, try and fix the issues that we have as a team. uBruce ufunda istatement sakhe sokusithobula ndela amazi ayibhekise kumbekezela imbokazi nongumphathi wakhe. I agree that my choice of words was not the right one, and I want to apologize for that. But I repeat, I never wanted to make a racist or sexist comment. I'm neither a racist or a sexist. Emidlalweni umngani wakusasa neGhana uBruce uzonikeza ithuba abadlali abangajwayele ukuthola ijezi. Mbukeli umhlahla wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu nesangoma sezulu umkhushula Msimanga. Kwayithokoza mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho sithi mancane lamathuba emvula esingathanda ukuba lapha nalapha esingaphelezela ukuduma esingazilindela ebusuku banamhlanje kakhulukazi engxenyeni ke esenyakatho lapha eNorthern Cape ungena eNorth West laseFreystata ungena lapha koMthatha kanjalo nasentshonalanga yeKwaZulu Natal ungena eGauteng empumalanga nasengxenyeni ke ezingasenyakatho kodwa sisho sithi ke mancane leyo mathuba sihlabele phambili siyobheka usuku lakusasa asekhona lamathuba kakhulukazi entshonalanga KwaZulu Natal uyongena enkabeni kanjalo naseningizimu KwaZulu Natal uyongena ke eGauteng kanjalo nako North West Mpumalanga enyakatho angathanda nje kuba mancane lamathuba siguquka izinto entshonalanga lapho kwaphindina abe makhulu amathuba eNorthern Cape uyongena koBufort wasti kanjalo nasengxenyeni ke ezilapha Eastern Cape imvula ezingathanda ukuqinisa nje ngokutsha kwenhlavela ngumkhamazelo okanye umkhizo lapha kwanyango ogulethu ngaphambi komsingo obandayo sisho sithi South African Weather Service iyaskipha isixwayiso silapha kusigaba sesibili salezi imvula ephelezela ukuduma ngungana nomgozi ungena lapho kwaphindina enkabeni yaseNorthern Cape uyongena lapho koBloemfontein naphansi lapha eStern Cape kanti ke isimo esingabhebhesa umlilo ke kanjalo esingahambisana nomoya mongeni kakhulukazi ke engxenyeni seningizimu ntshonalanga nezwe kanti ke masibheka amazinga aphansi ebusuku banamhlanje ngivumele ngithi ke liphakathi okanye likhalisa isinqubo nje engxenyeni eziningi kakhulukazi endaweni ezingasogwini kanjalo nasenyakatho nakho kodwa mongeni kakhulukazi ke lapha koVustile nakhona lingathanda ukufudumala ubhenga ukuphamba enhlavelanga ngivumele ngithi ke likhipha umkhovetshani mongena koApintini ungene eCalvina liyashisa uyongena koBufort wasti alibekezeleke uyongena lapha eStern Cape ikakhulukazi koKomani uyongena koGrafu angeke lize libekezeleke kulozo ndawo lokho likhipha umkhovetshani obheka KwaZulu Natal lapha eMaritzburg uyongena koXhobho komzimkhulu uyongena koNkandla ngisho ngithi ke mongena lapha ikakhulukazi ke koRichards Bay ngeke libekezeleke empangeni nokho eFreystata lingathanda ukufudumala uyongena eGauteng lithi kushisa kancane kwaMaskrali uyongena eMpumalanga lifudumale sisho sithi lingashisa kancane mongena eMessina mbukani ngivumele ngithi ke ngiyayithetha indaba enobusuku obuhle. Mbukelisi ibeka lapha ebese kuphathele zona namuhla kusasa bakhonoza kwethu neindaba ngolwimi lwesiXhosa nibe nobusuku obuhle nisale kahle.